Uningi engibonisiwe komhlaba nokwezulu. Kwazi yonke into manje mgogo. Kuvezwa konke mkhulu. Nango COVID kwavezwa. Ngiyibona ngiphuma engazathi enext door yasekhaya ngiyikhaya. Uma wamhlela etshanini nezingane zasekhaya. Isibonakaliso sokugcina esibandakanya umhlaba. Bathe kumina ekugcineni kwakho konke umhlaba uyogcina amanzi wonke. Nina besilo siyanibingelela phansi eningizimu naphezulu umhlaba wonke eningizimu lana ke unibingelelayo ke niyazi ukuthi ke uXolani Mfowambatha ke ushanda undaba ezithu Sontshikazi umthiya ushoda uMandinda isiqhamu sodidlo madlebana kwatsho sicololo umthithi athakho thakhelo chatho ngiyacela kakhulu babukeli beEcho Point TV nazi indaba ngeniphathele zona laphana siyacela ukuthi nicomment ne siyacela ukuthi nibhala imibuzo noma ama questions phansi laphana ukuthi sikwazi ukuthi silekelele ekutheni siphendule imibuzo yenu ke manje ngoba mina ngumfowambatha amandla ayangiphelela kakhulukazi imibuzo ngoba angazi ukuthi mina ababukeli bethu abantu emhlabeni South Africa ukuthi abantu banamapha ama challenges banaziphi inkinga kodwa yini nazi inkinga zenu sicela ukuthi manifuna ulwazi oluningi ngabalaphi bendabuko nangenkinga zenu la nifuna ukuthi nisizakale khona nina nje bhalanda lapha phansi imibuzo thina sobe sisitomula ke lembuzo siyitomule ke lembuzo siyitomule ke bese siyihlela lembuzo le makufika ke uMakhosi noma uGobela la e-studio ilapho khona sesihlala phezu kwalombuzo leyo ke sesimbuza yona ukuthi makanje nakhamba kanjani sesinibuzela lembuzo yini enisibuze yona kahle kahle nina nibuza thina bese sibuza bona nina nje bhalane ke phansi lapha kuma comment ngoba siyadinga ukuthi phela le channel le ayizile ngokuzoxoxa nje kuphela kodwa ize nangokuzosiza ize ngokuzolapha abantu sizolapha umhlaba wonke abantu abanenkinga sizolekelela nje inkinga zabantu so sicela ukuthi sisebenzisaneni ningakhohlwa futhi ukusubscribe ukulike ukucomment nenze nje kanjalo ngiyanthanda niyazi uyanthanda undaba ezitha uyanthanda umthiya angabiki nawo kamaningi ke bengingasuka mina lutho bengiphethe nje lezo ndaba ezimnandi namhlanje ke futhi ke ngiphinde ngabuya namhlanje ngiphethe uGogo Ngcobo mhlanje ke siphethe uGogo Ngcobo ke othena akasibhalele eze la e-studio azosivezela na indlela yakhe azosivezela ukusebenza kwakhe azolapha abantu azobaxwayisa azobatshela ukuthi kuphilwa kanjani kahle kahle empilweni asho futhi ukuthi umsebenzi wakhe imuphi umsebenzi akawusebenzayo ukhona ke lapha e-studio Gogo Ngcobo naso ke sengiphe kwakho Sanibona Shanda. Niyaphila kodwa Siyaphila singezwa nini? Siyavuka. Sibonga ukuthola leli thuba lokufika lapha eEcho Point TV. Yeah. Kade ngicelwa iziguli zami zithi goga ukungene ku social media usiza abantu. Abantu bayagula, abantu balimalelwe yimisamo abazi bashone ngapi. Ngoba lo mkhakha esikuwona usulimele kakhulu. Uyayibona kodwa manje bengilongaba. Manje ngibona isikhathi nendlela okwenzeka ngayo ezinye izinto. Ezintweni eziningi kwenzeka izinto engayithandisisi kulomkhakha esikuwo. Indlela ekwenzeka ngayo uzufisa ukuthi ngathi ungayifihla uthi angisiyona inyanga angisiyena isanusi. Uyayibona ngoba abantu sebesingcolise kakhulu. Ikakhulukazi la kumabona kude kuvezwa izinto ethina abanye singayithandi. Into esiphakeme kakhulu eShandu indaba yobuthakathi more than ukuphilisa thina ke abanye sisebenza ngenhlambuluko nangenhlanzeko siyayibe sesilimala emoyeni yo kahle kahle kuziyakhala kunzima la ngaphandle kunzima kule msebenzi kunzima kakhulu abantu bayithatha ngazathi into encane kodwa uma ngabe uyihambile lendlela unabo abantu abadala ngempela akuhle kehle ngisacela mgogo lana ukusivezele before siqala uhlelo ke izinza sakhona ukuthi ugogo mhlambe uGogo Ngcobo yena uyini mhlasimpe usayilathela ukuthi umthandazi noma unyanga noma uyisangoma noma umprofeti noma umthakathi noma uyisigebengu noma uyisela kuje bese ke sikuqonde iqala bese sikwazi ukuthi sihlehleke bese siyasebenza. Okay. uGogo Ngcobo ngokuzalwa ngizalwa la eGoli. Ngisukulu samafusi. Ubaba wahlawula wenza kodwa ngoba abakwaNgcobo yabazi okhandashisa bayanqaba ngwelele sibongweni sathi ekhaya. Lokho akusiyona inkinga ngoba kodwa sengaphumelela ngayilwa impi ngaze ngakhona bahlanganisa abahlalisana kahle phezulu kwempilo yami. Ubizo lwami akusiyona isiphiwo ubizo lungihluphe kakhulu empilweni.
ukusuka nje ngimncane into engiyikhumbulayo ngino 4 years ukuza nganeno lungihlupha nje ngiyingane engaqondakala ekhaya into eziningi bengathandisiswa kahle kodwa bebengithanda okhokho yabona nje mina ngikhulele phezulu kwesandla sokhokhokazi nogogo nomkhulu ibona abantu bengazathi siyazwana kakhulu nabo uyayibona so le ndlela ayibanga yinhle ibe yinde futhi kakhulu ukuzofika lapha engikhona ngendlulile ingqinambeni eziningi abaningi abawayo kuzona uthola ukuthi abafinyeleli maliqala uhambo lwami kwakhona omunye ugogo wayeyisangoma wase-Middlelands ngamgagula ngegama ugogo Macele sithandwa senhliziyo yami sewashiya ngangimbiza umama wesibili and then kunogogo futhi uMankosi wayesebenzele eMiddlelands wayedume kakhulu eboniswa kakhulu ibona abantu engaya kubona mangiqala ngiba nezinkinga ngazathi impilo angiyitholi kahle kodwa into eyenzeka ukuthi mangifika kubona angangathola usizo oluhle futhi uMacele wakhuluma wayibeka mba wathi angizokhona ukukusiza ngoba wena lolu hambo luhambayo yilolu thina sasizwa ngalo xoxwa ngalo abantu bakudala kuthiwa mandulo akusiyona into yamanje uyayibona mina ngisona sangoma ngigidile angizange ngaguqa kamuntu ngisanusi ukhona engabezwa bethi asikho isanusi sentombazana kodwa mina ngikhulumela mina Mangcobo abanginike ubukhosi bathi ngisanusi ngoba ubukhosi bami buno profit bunobuthandazi bunobunyanga bunemithi bunempande buneyiwashu bunamanzi bunomhlabathi ngilapha nangezulu nangilanga uyayibona nangokukhuluma umuntu uthi mexoxile nami ethi gogo sekukhona okusukile kumina uyayibona ngilapha ngeindlela zonke cishe zonke umhlabuhlangene khehle umhlabuhlangene kodwa ukuze ufike kuloyo mhlabuhlangene ihlangane lemhlaba ufika uzwile kuyimanje basinda ngalendlela yokuthi ama joints ahamba ngihluphi ngoba baningi kakhulu ubasiza bayasinda neyinkinga beze nazo ziningi kakhulu ngikhumbula ngelinye ilanga umama ngixoxa ngikhala ngithi mina kanti lento yoziphele nini ngoba ngaqala ngimncane kakhulu isino more than 25 years yangiqala kodwa ngangakaqaphelisisa ukuthi iyona yangiqala mangithola umntwana oqala ngathi mangiqeda ukumthola ngase ngiqala ngihlushwa ikhanda iminyaka angangaqonda ize yaqhuma kahle mase ngithola ingane yesibili uyayibona kanti ukuthi bathi uma uphethwa amakhosi awukwazi ukuthi aphakame ungakabi like ukukhule ngokobuntombazane ungabi intombazane ngoba phela amakhosi kunamakhehla awakhulumi nentombazanyana uyayibona either uyazala ube umama noma ugane ebese beyiveza ukuthi bakhona uyayibona amakhosi so eyami yaqala lapho ngithe mangithola le yesibili ingane emsebenzini bengithi mangifika ngiquleke ngiyovuka ngisesibhedlela abelungu bahamba baze bathi ayi awukuhlala ekhaya sibone ukuthi uqhubeka kanjani ngoba manje isigcino usifaka enkingeni kwaba yileso simo ukuthi ngihlala ekhaya unyaka kodwa ngiholelwa imali yami ephelele hey isimnandi la kumnandi nje ngihola yonke imali kodwa ngingayi emsebenzini kwathi makuphela unyaka ke bathi hayi sekuphelile ungabe usabuya ngahlala futhi ngingenankinga ngoba inhlanhla kwakuyinto ekhona kumina ngangithi mangiliphimise ngomsombuluko ukuthi ayi mina sengifuna umsebenzi koshaya uLosihlanu kukhona umlungu ongifonele uyayibona ngoba ngafunda kodwa manje ukufunda kwakho akukusizi makufika kulento misiphakeme iphakeme ifuno kwayo uyayibona isikolo sasala ke phansi nomsebenzi wabelungu wasala phansi angizange ngatshelwa umuntu wasemhlabeni ukuthi kufanele ngithwasile kodwa indlela eyayenzeka ngayo ukuthi ngabona kuvaleka isimo semali kungazathi ngisibekelwa ubumnyama engabuqondi ngaya kugogo uMankosi lo bengimchazile wathi kumina Mangcobo ngibona ubumnyama obukusithayo kodwa ngale kwalobu umnyama kunokukhanya kodwa ngiqonda ukuthi kuyini ngangiqala ukuze ugogo ethi akakwazi ukuhlukanisa isimo esihlupha umuntu uyayibona
wayesengilayela komunye ubaba. Ngafika kulo baba owugedla wathi ngimlayela ukuthi kuyini lokho. Umkhulu wakhona sasebenzisana naye bethi umkhulu umzimbomvu. Okay. Wasemzimkhulu kodwa ubezinzela igoli naye sewashona. I-COVID isibulele kakhulu baba. Ngathi mangifika wathi umkhulu mangingena wathi hayibo ungena uhamba nekhehla liphethe izikhwama. Ngathi ikhehla liphethe izikhwama angazi nokuthi kuyini lokho phela mina ingane yaseGoli efayizela. Ingane yaseGoli ngiyayikhwayizelela mina ngisebenza ema-ofisini kwa-IT how. Ngene athi hayibo hlala phansi ubuye uthwele ingubo ekhanda. Yayibona? Isibuzo ukuthi lo baba ukhuluma ngayo. Ayakadideke nje naye ukuthi le ntombazane kusho ukuthi lokho ayekuboniswa kwakukhule engaqondi naye. Ebese ngilayela komunye naye ukuthi awukuyohlukanisa ingubo. Lo yakwazi ukuyihlukanisa ingubo. Okay wanginikeza kodwa nempande ngangazi ukuthi igobongo lokuhlukanisa lelo. Mina ngangazi nje ukuthi impande engilayela ukuthi uzokwenza kanje 3 days ebese uqapha amaphupho pho ebese ubuyake. Okay. Hayi ngenza lokho akushoyo. Wathi mangidlula ilanga lokuqala ngabona umamncane wami olama owashona ngo-2000. Mangibona umamncane wami engijika ngeskate. Iskate enginaso engisazi ukuthi nginaso lesi. Ethi kumina sekuyisikhathi. Awukuthi ukeka amabhruko ke kwamanje. Ufake nakho ebese uthwala iduke elimhlophe uhambe ngenyawo phansi. Sekufika isikhathi sokuthi uyobingelela umkhulu emanzini. Uyayibona? Yani. Umesho njalo ngibona isiziba esinentuthu phakathi ngaphansi komgede. Bese nginqamuka inkulumo. Hayi ngivuke ngilidle legobongo 3 days ngiphindele kumkhulu ngimtshela ukuthi kuvela inkulumo eyodwa nje qa. Athi kubukwenzakaleni ngimlayele. Athi hayi sazi inzima ngeke ngasho ngathi inzima indaba yakho. Kwawuqala ke kuhambo lwami lwabadala. Kwawuqala kweinkinga zami ke manje. Ngathi yafika. Ngathi lento yafika ngenye indlela ke. Yangifikela ngenye indlela ngoba noma isiqalile ngangilongisebenze esilungwini. Ukuyeka kwami esilungwini futhi ngihleze ngilihleka ilanga la khona ngoba kwasuka uboss wami ngangiyikey account manager. One of the biggest companies la in South Africa, if not internationally. Wasuka iboss yami yayise Durban. Yafika nje siputuputu ingalayele. Usually bayakhuluma ukuthi uzofika kanje uzela umhlangano noma ini. Akangakhuluma ngalelo langa samangala nje nathi eofisini ukuthi manje kwenzakalani. Kwaba umuntu nje futhi obusy ngetraining office bathi ne printer. Uyayibona lokho egijima between lezi zinto ezo2. Selapha ngokora 12 emini wangibiza. Mangene eofisini ku training room leyo. Athi kimi ngicela ungangibuza imibuzo eminingi kulokho engizokutshela khona ngoba nginazo impendulo zakho. Awu mangalo ukuthi manje lo mlungu usho ukuthini. Athi we have to release you of your duties. Kodwa sicela ungasibophisi. Hayo ungiyekisa umsebenzi isizathu athi akanaso. Bayajabula ngomsebenzi wami kodwa kufanele ngihambile. Kusho umlungu lo mhlophe. Kusho umlungu omhlophe iMD yami yangaleso sikhathi. Ngithi understand usho ukuthini. Athi no you'll soon get your answers but mina nginayo. Elami ithonga lahamba lalanda umlungu eThekwini lamlethe eGoli ukuthi ezongisusa emsebenzini. Yo. Ngihleke ngithi kwakuphakathi nelanga. Kora 2:12 kufanele ngiphume lunch ngo12. Kuphakathi neviki kuLwesibili kuphakathi nenyanga. Yayibona so manje emsebenzini khona intombazane ngangenza nayo i-lift club ngiyilanda ngishiye emsebenzini bese ngiyemsebenzini wami so ngelunch siyahamba futhi u2 ngalelo langa masihlangana ngelunch ngiyahleka ngiyamlayela ukuthi ayibe phela mngani wami mina umsebenzi ungiphelele hayibo manqobo nginkinga mkhulu ngithi hayi uphelele umsebenzi ithi ingane ngithi hayi kobonakala phambili bengizothina umlungu engitshela ukuthi akanayo impendulo fanele ngihambile ucela ngambophisi kwaCCMA naseLabor into abazoyenza bazongikhokhela u4 months kodwa not as i lump sum
every month bazongikhokhela mina ngathatha ukuthi ayike ngoba intombi kaNgcobo iyazazi nenhlanhla ngizosihlalela inyanga lenyanga yesibili ngizofuna umsebenzi ngizothola kusho ukuthi 3 months ngizoba ngihola amadouble kanti angazi lutho yabe siqalileke indlela yami yayibona kwakusuka kwayo kodwa uma iqala ngokuthi ifollows umuntu wamabhizinisi ifollows isalikazi samabhizinisi kodwa lesalikazi sesigudluzwa amakhehla empana umsebenzi uyayibona so ngathi mangisuka lapho kwaphela 2 weeks ngavuka nesalikazi leso sithi kumina uyabona lokho owakufundela nalolwazi osulithole emsebenzini lobu uyisebenza awukuthatha ukubhanqa uqala nansi ikhampani ngikuphi ikhampani uyoyiqamba uthi Inhlakanipho Training Solutions ngempela ngivuke ngithi ayibo ugogo kanje okay ngiyenza investigation yami in lapha yamangishiya kwakune account engangine appointment nayo i-new account sengenzile i-appointment nakho konke ngathumela ama documents because besenza training ngathumela ama documents onke and stuff so makusakuzofika lelanga ngithi mina how ugogo usethi ngenze something like i-competition nalabe ngiphuma kubona yayibona so mina in a way ngizobridge i-gap ngoba bengibona vele kuleya company bekhona lapho bekushoda khona uyayibona akusebenzisa lokho ke how ngithi ngisahleli kufika ukuthi fanele ngiye kulo yamlungu engangenze nayi appointment kodwa ngiyasaba ngoba phela mawungangenile khona isystem ebesiyisebenzisa umuntu iCRM uyakhona ukungena acheck ukuthi okay ngoba ukho ebese kuhambela uyayibona ngithi manje mase ngishayisana nowasemsebenzini futhi kuyoqala icala uyayibona ngihlala ithi lento namanguzoya unamanguzoya ngempela ngiye kulomlungu ngifika akekho omunye ofikayo ngifike ngimtshela ukuthi hayi sengekile lapha ecompanyini yami kodwa ngiza kanje ngoba ngizokutshela ukuthi ngizoqala icompany yami entsha athi company yakho entsha izos-offerana ngimtshele umlungu athatha amaphepha engangimthumele wona wabhekise phansi athi tell me all about it yayibona into moyiphiwe emkhulu ivele izihambe ngempela ivele izihambele igijimela lo ya waxoxa cha umlungu lo engiyiwa ku business entsha ukuthi bekuyiclient yami ebeyizoba yintsha uyayibona ngase ngiyithumele konke uyayibona how athi hayi ngitshele ngayo ke ibusiness yakho le ozoyiqala hayi ngimtshele ukuthi ngizovala la lokho abangakwenzi lapha athi it sounds nice go fix your papers and come back to me uma usuwenzile amaphepha ngihambe ngempela ngePitori ngibhalisa icompany ngenzeni futhi bengiyiproposal right ngizenzela ama company profiles zonke lezo zinto ngibuye ngihlale phansi nomlungu angiphi order ye100,000 i-training ye1 week ama delegates awu10 100,000 ngiqala ukusuka phansi yahamba yangisebenzela kahle for a year thema kuphela unyaka hayi amakhehla ke bengithi mangitrain abantu ngiphathwe ikhanda angisakhoni manje ukusebenza sibeqalile ke sibefuna okwabo ke manje sibagudluza lo uyayibona hayi kwaba ukuthi ke iyaphela ke manje icompany yami seqala lokuhlupheka kwasedlozini ke manje uyayibona kwaqala ukuhlupheka kwasedlozini imkhulu ne hayi angikaze ngahlupheka ngaleyo ndlela ngiyayimtshela umuntu noma ekhala ethi ayigogo khona abathikazi izinto zami ngithi ojabula mabasakuthakatha ukhale kakhulu mawuhlushekiswa idlozi lakho ngoba mabekuthakatha mkhulu usakwazi ukuyomemezelwa idlozi lakho libuye likuphakamele kodwa mawushaywa yilona uzomemeza ba asabale kuphi ngoba yini lithatha isinqumo yilona lithatha isinqumo ngeimpilo zethu uyayibona mkhulu ayingeke gogo ngeke indlela yabadala ke inzima buka yona lento leyo uyitshela ukuthi wena iyona ekuphilisayo beyithathe ngathi ngikhala kumacele wathi kumina hey weMaNgcobo phela okwakho thina sikwazi kanti futhi usungabhala incwadi edlula iBhayibheli ngokuhlupheka kwakho nezinto osoyibonisiwe ozambulelwe ngoba kuningi engibonisiwe komhlaba nokwezulu kwazi yonke into manje mgogo kuvezwa konke mkhulu nango COVID kwavezwa nangalesikhathi after COVID khona lapha abantu babefaqaka nje singazi ukuthi kwenzakalani
bephela nje abantu mina makuzoqala leyo nto ngaba nesibonakaliso ngiyibona ngiphuma ingazathi next door yasekhaya ngiyikhaya uma wamhlela etshanini nezingane zasekhaya ngapha ekhaya mina mangiphuma ngiza ngaba sekungazathi sekuyahwalala ngibona intiti bani phezulu mangibheka ngibona isod yayibona isod kodwa ngithi mina njengesiphambano oqala ngangithi siphambano esigold esicabezelayo ngibona isod lento iphethwe uba gonyama yezulu uNkulunkulu ingonyama yezulu bube selikhulela imhlophe nebutho akusiyena yedwa ibhube selikhulela imhlophe nebutho lalo lehle sibhakabhakeni lathi mangibona behla ngaguqa ngabheka phansi yeza yafika eceleni kwami yathi sizolanda bonke abangenzile kahle uyayibona yahamba ngafika kumama mvevezela ngathi ngisakhuluma nomama ngiyabona nali lebutho seliyabuya malibuya ethi kimi umuntu ngoba mina ngivele ngiguqe ngiyibhekele phansi angimbheki ethi umuntu kumina ngishiya nami ozothatha bonke ingilosi yokufa izothatha bonke abangenzile okuhle emhlabeni wabehamba ngaphapha emva kwalokho ku after u21 COVID 2020 ne 2021 after lokho kwaba khona isikhathi nje unyaka lapho abantu babefaqaka khona singazi ukuthi babulawa yini abaningi babebulawa kuthiwa yi stroke esivele savela nje kwathiwa ngaleso sikhathi mkhulu yavezwa yonke lento kuwo uyibona kuyimanje isibonakaliso sokugcina esibandakanya umhlaba bathe kumina ekugcineni kwakho konke umhlaba uyogcina amanzi wonke amanzi wonke ayohlangana imfula iyohlangana namalwandle thina sobe sikuphi ke lapha angazi manje ingane zami ngiyitshela zithi kodwa mama Mosi wathi uNkulunkulu akeze ukuphinda abulala umhlaba ngamanzi wona mbuzo omileke manje mangithobona leso sibonakaliso ukuthi angizukuphinda ngibulala umhlaba ngamanzi ngoba kuzonginukela yayibona angithi wasiyenzani uthingo lonkosazana kodwa manje masibe ngibonisa futhi bangibonisa ukuthini umhlaba uyogcina uhlangena amanzi wonke emhlabeni kuba amanzi wonke kusho ukuthi kuyophela yonke into futhi mhlase sesihamba nje sesiphela yebo kuyofika kodwa mina ngiyayithi ingazathi angavesana uketule kuyimanje umhlaba ngoba abantu abasekho emhlabeni sekuphililwane sekuphililwane emkhulu sekonakele vele abantu sekonakele vele ingazathi angavela ukuphendula umhlaba wakhe qalelwe phansi la kuthi ngolenkosazana ngoba ulithinta mkhulu wena gogo uNgcobo uthi ngolenkosazana kahle kahle njengoba lo representani lusho ukuthi sizohamba ngamanzi cha angithi wayethi uzoveza uthingo lonkosazana ukunqamula amanzi imvula ukuthi sinekwanele kwavela uthingo lonkosazana ngithi siyanqamuka imvula ukuthi angeke ngisafa ngamanzi ukuthi angeke isanetha kwamanje angithi uyayibona iyayinet bese mayise izothula kuvela uthingo lonkosazana bese kubalela yebo iyanqamula nje ngisa ukuthi seyinqamukile imvula ngiyakhumbula phela emakhaya nami ngekhola kaze ngilibone liyavela mkhulu kanti futhi ke mawunenhlanhla umuntu nje unenhlanhla uyakhona ukubona uthingo lonkosazana kabili eindaweni ezimpilo ezingafanani ngesikhathi esisodwa uliboneka endaweni ezimpilo ehlukene makuthi kusuku nenhlanhla la akuveli noma kubani sibuyele la ukuthi ke ugogo uNgcobo usebenza kanjani emkhulu mina umsebenzi engigxile kakhulu kuwona okulapha imsamo ukulungisa imsamo nokumisela abantu abangatholi izingane asibalaphi ngemithi yize kwesinye isikhathi idingeka imithi kodwa kusiyona imithi yokuthi sisuke sizama ukuzalisa ngayo imithi yokuhlambulula amacala ngoba esikhathini esiningi umuntu uma engazali uthola ukuthi ubulawa amacala asemsamo uyayibona yebo so iyona into engigxile kakhulu kuyona ukulungisa imsamo
ngilungisa imimoya iphile nabantu baphile. Mkhulu uzongibulala ngobuthongo. Ilokhu njalo amehla abuhlungu mkhulu uyabona bo. Aphuma inyembezi. Anenkinga mkhulu uyabona ebusika. Angiboni impela ngiyafifiyela kahle kahle namalight lawa. Asekulimaza Angilimaza. Mkhulu. Bomkhulu. So ngisebenza ukulungisa imsamo abantu bayayithathe kancane. Ingazathi into encane kanti into ejulile iyona into esiphilisayo mkhulu. Malimele lapho usuku ufile mkhulu. Yeah. So manje okay imsamo nani nokumisela ikakhulu. Ubuthakathi siyabulapha kodwa kusiyona into engiyithandayo kakhulu. Angigxili kuyona ukulapha ubuthakathi mangabe ugangelwe. Angikwazi ukuthi uze kumina uthi gogo lona ungenze kanje ngicela simshaya ngesichitho. Anginawo umuthi wesichitho emsamo. Angiyiphathi impande yobumnyama. Angivumelekile nje ngisho sengithanda angivumelekile. Ngoba ngiphethe abenhlanzeko. Isikakhulu ngiphethwa amaZulu. Mkhulu ngoba yonke into emangiqala ngomkhuleko. Ngiphethe onguyena. Ubawo. Okay. Imithi awusebenzi ngamakhambi. Ngiyasebenza ngamakhambi angiyithandi. Ucelile kakhulu nje. Iyangikhathalisa. Ngiphiwe kodwa iyangikhathalisa mkhulu. Manje mkhulu la nginombuzo. Nginombuzo according to imbuzo yakho engiphathele yona. Okay. So manje ngaphambi kokuthi ngingene ke nokuqala ngize ngiphume ngize kufike egcineni. Ngifuna ukuthi ungicacisele kutheni mhlawumbe indlela lendlela ngoba sisekulesigaba sokusebenza kwakho. Usebenzela kuphi esigodlweni noma uyahamba uye kumuntu unaso yini unayo indumba izinto ezikanjalo kuze ngiqonde ukuthi umuntu meqala ethi ufuna mhlawumbe usizo kumkhulu nizokwenza kanjani usebenza kanjani. Nginayo indawo engisebenzela kuyo mkhulu kodwa umsebenzi wami njoba ngisho ukuthi ukulapha imsamo akusiyinto oyisebenzela indumbeni. Into oyisebenzela lapho umuntu eqhamuka khona isikakhulu. Ngikushilo lokho okuningi futhi sikuphethisela emahlane eintabeni emanzini kuya ngokuthi yini lesihlambululayo lapho emsamo. Uyayibona so insebenzo kaningi umuntu angeza for iconsultation because iconsultation ngiyenzela noma yikephi futhi ngoba ngichitha amathambo. Siyaxoxa ebese uthola impendulo zeinkinga zakho. So noma ngabe siye emanzini kwesinye isikhathi banokuthi ayihamba naye ngasemanzini hamba naye ehlane niyohlala khona nixoxe. Uyayibona kuyadependa omunye ngiza kwakho bese sihlala phansi sikhulume ngitshela inkinga zakho kanjalo mkhulu. Okay guys siyathokoza gogo. Ngizoqala number 1 umbuzo oqala. Bengifisa ukuthi ungiphendulele la ekutheni mhlambe izinkulumo mhlambe noma izinto ezembatha umntwana mayizalo. Izinkulumo ezembatha umntwana mayezalo lapho kuyinkinga eshayana buthule mkhulu abantwana abaningi balinyazwa yileyo nto. Ekuthenini thina sizwe simnyama esikhathini esiningi ma umuntu ekhulelwe saye singakuboni njengabelungu bathi igift bejabula umuntu umethi uyithwele kodwa thina esizweni esimnyama uyayibona kuba ngazathi kusibekela ubumnyama kakhulu ke mawuyithwele kuqala izinkulumo eziningi uyayibona uthola ukuthi manje lezo izinkulumo umntwana uzembatha engakafika emhlabeni okuyaye bese kuba yinto ehamba naye kuba ithunze lemnyama elihamba naye ekukhuleni kwakhe. Uyayibona ifunda ingane iqede nasemavasithi kodwa ithithi mase kufanele ithola umsebenzi kungabi khona okuqhumayo kanti bulawa yini yile izinkulumo ezavela engakazalo. Mawuye ezinyangeni emkhulu akuvamisile ukuvela kukushaya buthule. Uyayibona akusikaningi ukuthi uthola inyanga ezokwazi ukuhlukanisela ukuthi wena wambathwa izinkulumo mawuzozalwa. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi izinkulumo ephakathi kwama wakho nobaba wakho. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi nabomndeni uyayibona mhlawumbe senugogo wayengafuni uma wakho ebese kuba khona amagama neziswane aphuma uma wakhe eyithwele wena usuphuma umbethe lokho ingilosi yakho idikibele. Uyayibona ngoba lethunzi likubangwa yini ukuthi ingilosi ozophuma na iyadikibala ngenxa yezinkulumo. Iyona into ebulala abantwana kakhulu mkhulu ngaphandle kwezibongo makuthiwa umbango wezibongo leyo iyabaqeda mkhulu iyabaqeda.
Kahle that's why could sithi isintu izono zabadala zule ebantwaneni ziwele ebantwaneni mkhulu fanele avoid lento ukuthi kudonsiswane ngengane kudonsiswane ngene umkhokha yini umkhokha fanana noma iphikiwe leyo ngane iyinkinga kakhulu umkhulu indaba yokuphikwa ifanana nokuphikwa ngoba bakuphika ungakazalwa leyo nhlambi kwembatha ungakazalwa uyayibona kangangokuthi noma uyihlambule ngake ngageza angithi manje sikhula la ebukhosini mawulokhu lapha kukhona ukukhuliseka futhi angithi mawulapha experience you gain more experience kukhona isiguli sami engathi ngisigeza leyo nto ngayomgezela ehlane kwagezeka yebo sigeza izinkulumo ezakhandeka ekuzalekeni kwakhe simisa kanjalo emsamo ukuthi bonke ubunhlamba uyayibona obavela sithi abuhlambululeke namhlanje ayahamba umfana within 3 days abuye kimi wegogo bavelile abadala ngithi mina bathini abadala athi hayibo bathi kumina siyabona ugogo ukugezile kodwa ugezekile ngoba thina sifuna alimise ngesihloko ukuthi ugeze ukuthi ubaba wakho wakuphika uyayibona so uyayibona into yenza eyayibe imbangela yokuthi uthi noma into uyihlambululile ebe singagezeki kahle zincane izinto ezithikazisa umsebenzi ukuthi ungaphothuleki ube muhle uqede okay hayi cha seyiqonda mkhulu ngoba vele imsamo imoshakele mkhulu futhi mawusulungile umsamo ukungakhona ukuthi nje wenziweni ulungiswe nje kuze kuthiwe cha uthwele basho njalo bahleze besho njalo ngishadisile ngeweekend beyathi ngimthwalisile ngathi ayibeze nabo ngizobathwalisa kodwa impande yokuthwalisa anginayo ushadise indlelani umgogo kwenjalo ushadise iguli ingane nentombi yayo ingane noma wayo salungisa umsamo 6 months last year wasithatha umsamo kusuka la wayisifaka eMnambithi sasuka eMnambithi ayongena eManyukhasela silungisa umsamo indlela esayiqala singayazi ukuthi izosithatha isibekephi kodwa ngiyedlozi ngoba phela mangikulapha mina ngikulapha yikho ngithi mangizoqala ngikusebenza kufanele kuvuleke amaphupho okuqala angiwavuli ngemithi ngiwavula ngamanzi uyayibona kuvuleka amaphupho so that mangitshela ukuthi yazi sekuvela ukuthi nawe abakini ba communicate nawe ngoba phela ithonga lakho lele silungisayo so angithanda ukuthi kube inyanga njalo ekutshela ukuthi hayi ngibona ukuthi awube nawe khona ukubonayo ngoba phela ledlo sesilungisayo elakho uyayibona so naye kuntombazane loyo sakwenza konke lokho ngempela ucela nje ukuthi ngimlungisele umsamo ngoba engaqondi ukuthi uma wakhe wayeqhamukaphi umama ukhuliswa ugogo onesinye isibongo kodwa uma wakhe unesinye isibongo uyayibona manje uyazibuza ukuthi uma wakhe kahle kahle wayeqhamukaphi ngalesi sibongo uyayibona mehlangana nami ukuze ayibuze futhi lokho ukuthi ngathi mina kunenkinga yomshado wabazali beni wathi mina bami bashada baqeda ngithi yebo ngiyambona uyacaca uma wakho kodwa khona lapho kungalungile khona kahle uyayibona mase sihlalela phansi silokhu siphahla sibancenga ukuthi basivezele icace ngoba phela ibisiqede umndeni wonke usele yedwa umntwana lo ekhaya kubo sebaphelile abafowabo nodadewabo nabazali uyayibona baqedwa ilesimo salecala athi bese kuvela ukuthi kukhona okungazange kwenzeka kahle la emshadweni yazi umkhulu ukuthi okungayenzekanga kahle kwakuyini kusho ukuthi njengokuthi ngizothini when we school sami uma wakho umezalwa uzalwa ugogo wakho owayeganile asithi ugane kwaShandu uyayibona uma egane kwaShandu ebese sheshe ukushona eshone wena una 4 uyayibona uma eshona ebese ugogo wakho ozala umama ethi kubaba wakho hayi mkhwenyana awukungiphe nansi ingane ngiyoyikhulisela ngoba wena usazogana ebese abomakoti behlupha ingane yami umntanami uyayibona ubaba wakho avuma athi hayi vele mina ngisazogana mthathe gogo uyomkhulisa uyayibona ebese ingane ihamba kanjalo uyakugogo ozala umama hamba isikhathi ke basuke emakhaya sebeze eGoli ugogo ikhula ingane izigane yayibona ilotsholo igane ubaba wayo usaphila kodwa ugogo angabatshela bakubo ukuthi umntwana usiyashada kanje uyalotsholwa ntontoni understand mkhulu kanjani manje kahle kenzeka mkhulu abaphutha akhandwa into encane ongayinakile uyayibona agane kahle vele kube kuhle emshadweni athola ingane yonke into kodwa manje ekuhambeni kwesikhathi sekuphela le ingane
uyayibona na uyahamba lo mama uyahamba nomyeni wakhe sekusele ngane yodwa uyayibona mase siyilandela ke siyilandela sithola ukuthi kukhala lo mkhulu ongazange atshelwa ngengane yakhe eganayo ukuthi iyagana uyayibona ufuna ingane yakhe manje asimazi ukuthi uba silokhu siphahla ke mkhulu ngiyakuthanda ukuphahla mina mawuza kimi nje wazi ukuthi sisaza ulihamba ihlane namanzi siyophahla nje sithola impendulo hayi kubalo kubesivezela nini bazosilethela umuntu ozosithatha sibeke lapha ya angithi sifuna umlando sifuna umlando yazi lisezele kanjalo mkhulu laze lasithatha la yosifaka eMnambithi kamalume wentombazane wegazi ozalwa umamncane kusho ukuthi kulonkosikazi owangena ubaba umkhulu wakhe after umama kheshoni ugogo wakhe eshonile uyayibona nakya saya lapho kwathiwa indlu enkulu iseNewcastle fanele kubuyelwe eNewcastle kwayiwe eNewcastle bajabula abathola isizwe sikadadwabo uyayibona hawu makubuywa ke sekufanele sihambe senzeni sizomkhipha lo makoti elokheshonile kusho ukuthi ubani uma wakho sizomkhipha emzini wakhe manje siyashweleza siyaxolisa senza konke fanele ephume ekhishwe ephindiselwe ekhaya ayokhishwa kabusha ekhaya azocaca ngala uyayibona kumbathiswe kwabiwe kwenziwe konke sakwenza konke lokho omkhulu kodwa mawungawuphiwa umsamo izinto ongeze ukwazi ukuthi fanele uqale uyenze njani usithole lezi yebo ngoba ukuhamba kwethu kwafuneka semahlane sovusa imizi size sivusa umuzi wakhabo gogo lo wakhulisa umama lo sishweleze sixolise usenzelana ukuthini ngoba sisazohamba indlela ende eNatal singahambi namadlozi alwayo uyayibona sasixolisa ukuthi abazibambe sihambe siyogeza amacala kwafakanele kuphakame umuntu kulomndeni ozomela lesalukazi esathatha esadla amalobolo ngendlela engafanele uyayibona masifika lena kwakhishwa imbuzi zokuxolisa zokuhlambulula ikhaya kwakhishwa isincephezelo ngathi mina bangathi amalobolo akathi sincephezelo samalobolo ngoba sazi ukuthi kwakuyimalini amalobolo uyayibona and la futhi akekho sazowakhipha amalobolo kwakhishwa ke leyo mali esithi sincephezelo samalobolo ukuthi akwazi bakwazi ukwamkela ngale uyayibona bese hlambulula icala yayibona sayihlaba ke leyo mbuzo yokuhlambulula icala ekseni savuka sathathele emalibeni siyakuphike manje Harry Smith lapho umkhulu alele khona ufuna ukubona ingane yakhe si30 sekumzukulu safika la enemkhulu nakho ngikhohlwayo suka la eGoli ngolwesine before sizosuka ngolwesithathu ezintathu untombazana ungithumela ivoice note ngabo 4 gogo ngivuka nenkulumo la ngithi thina athi ngazathi sise Newcastle lapho siyakhona ingane kamalume lo wase Newcastle ithi kimi wesisi ngivuke nephupho athi ngibuza ukuthi iphupho elithini athi ngiphupha umkhulu usiphecelezana athi ngikutshela ukuthi uyabonga umsebenzi omkhulu omenzele wona asikawenzi umkhulu imasovuka ngakusasa sihambi ithonga seliyabonga ngale uyayibona hayi sakwenza ke konke lokho sathi mase sibuye emalibeni ntambama kwahlatshwa imbuzi kuyokuthi manje sicela ukuthi bamkhiphe ayongena emzini wakhe sabambathisa senza konke kwayima kuqonda konke emkhulu masovuka ekseni sesilungisela ukubuya uanti walentombazana athi kumina hayi uyathakatha wemanqovu ngithi ngetheni manje anti akuhlala la ngikutshela ngivuka nobhuti wami ubhuti wakhe ubaba lentombazana athi umila ngaphandle kulo ronde silala kuwo athi mangimbona ngize ngithi bhuti wazwafaka ijazi lika baba kwenze njani ubekwa yini la athi hayi phela ngizolanda umkami kade nihambile eGoli nisukile eGoli ngicela into enzeke manje mkhulu hayibo uyayibona athi uanti lona hayi phela umkakho ukhona usala ngaphakathi basamlayela bakubo kanti futhi akakwazi kuyiphumela fanele uyombamba ngesandla uphume naye athi ngizokwenza lokho nje mangiphuma naye yanongihlabelela icule lithi khona icule esamkhipha ngalo athi angazi sukuma amakoti sihambe siye ekhaya kokude ekhaya uyofika ugaya utshwala utshelwa yithonga ukuthi sihlabelele lelo culo hayi ngempela thambona umfowabo bengenayo orondweni afika amcaphune ngesandla mina masilale ebusuku ngimtshela ngathi umkhulu uzodeda kulomfana owumzukulu oyena ngqo wesibongo ngempela athi mabesukuma bephuma makefika eminyanga ashintsha ubhuti wakhe abe yilomfana yayibona
kwaba yilokho mkhulu sase sithathela khona ke sesigqoka masinya ngithi uthe kade sihambile kusho ukuthi kade silindile sesiyaphuthuma ke siyabuya indlela yethu yabamnandi kabi mkhulu safika ngapha kwatholakala sabeke sithola umfana esimshile nembuzi esangweni yokumamukela samshadisa kahle bakithi sebehlupheke bahlupheka bengazi ukuthi badliwa yini bedliwa into encane inyembezi zekhehlela lalikhala Nkosi yami manje lana mkhulu untombazane ongena emshadweni nengane engasiyona khamba kanjani la kuyinkinga leyo mkhulu ngoba abantu abaningi emvamisa bazokutshela ukuthi kufanele lotsholwe umntwana mina ngiyakwenqaba lokho through experience engiyifundiswe ithonga lami nemfundiso zalo umntwana akekho umntwana mkhulu ongenalo ithonga la kubo umntwana uzalwa inethonga lakhabo mama nilakhabo baba ukuthi ubaba wakhe akayenzanga imfanelo akusho ukuthi ithonga lakhe selimflathele ithonga lamthanda kakhulu ubaba wakhe lambusisa ngalengane umuntu ophoxe sonke lesimo ubaba wengane ongayenzanga imfanelo uyangunderstand mkhulu manje mase uzothatha lengane wena uyintombazana uyothi kwaShantu ingane izalwa kwaMbhele wena usuyithatha uyifaka kwaShantu uthi izoba yakwaShantu ngizwile nje one of the podcasts ethi umuntu fanele bese umyeni wakho athenge lengane ayilobole bese kayoyenzela usiko ihlanjululwe ijiliswe cha mkhulu hayibo cha wehlabehlike ugana mina mkhulu akugani ingane yami ingane mangabe mina nawe sishada mkhulu siyavumelana ukuthi izohlala ekhaya kodwa izobiza isibongo sakithi ngoba phela yakithi umlanjwana uyohleze umlanjwana ugana kanjani nengane izoshintsha isibongo ingene esibongweni engasisona sakubo hayibo kuthiwani manje it's very controversial it's awesome ngempela mkhulu ngempela ingane nengane inesibongo sayo ingane nengane inethonga eligadini ukuthi ubaba yakenzile kahle akusho ukuthi sekufanele uphisane ngengane leyo nto ibulala izingane imisebenzi wami mina ukulungisa izibongo nakho nalayo macala mkhulu iyona nto sinkwasami hayibo bakwenzile impela futhi ngiyakwenza mkhulu kodwa izingane aziphumeleli izingane ayiphumeleli ngoba kayikho umntwana ungangena naye emshadweni mkhulu nale ntombazana ingenile lengithi besiganisa weekend ingenile nezingane mawuyothula umakoti uyakhuluma ukuthi umakoti uza nomthwalo ongakanani idlozi libamukele angithi kodwa alibamukeli ngenyongo umakoti wamukelwa ngenyongo izingane ziyabikwa nje emsamo ukuthi umakotweni ufika nezingane la ekhaya uyangunderstand zizalwa kwabani awukwazi ukuphisana ngezingane emkhulu ingane ibelonga esibongweni sayo sesende nje sesende mangabe ubaba wakhe engakhiphile leyo ngane iyobiza isibongo sakithi iziyofa ekhabo mama iyapha emshadweni ingaye emshadweni ngokuyohlala ngesimo ngokwamukelwa hayi ngesibongo nokuthi usuzoyikhandela amasiko akini hayi bafowethu ziyaphi ingane zibulawe into encane mkhulu ziyaphi ingane zibulawe into encane ngempela kuvaleke izinto zithi zivaleke zibopha ukudlula kuqala ngathi mkhulu kunzima thani ngikenzela umzekelo futhi kunzima ingane iwumlanjwana bese uthi wena ubaba wayo ngayibeka kanjani ubaba wayayihlawule ane ubaba wayayihlawula wenza zonke imfanelo fanele uwezelwe ekhabo baba angithi mkhulu mayiwezelwa ekhabo baba ungazange wayohlukanisa ukuthi lapho esimukisa khona isibongo simi kanjani uyazi ukuthi ungashonelwa ingane hawi uyazi ukuthi ungashonelwa ingane emkhulu ngoba amaphutha akhandeka singanakile uyayithatha ingane umlanjwana wakwaNqobo uyayenza umlanjwana wakwaShantu kwase kuba umlanjwa kwase kuba umlanjwa kanje wena wazi ukuthi ubaba wakho mushantu angithi ngazi ukuthi isoko lami ushantu ushantu yalobola uyahlawula wenza konke ufuna ingane wezelo sibongweni sakhe mase uhlola kahle ungahlukanisile ukuthi awuthi sike sibheke ukuthi lapha yakhona umntwana izibongo zimi kanjani thola ukuthi uShantu naye umlanjwana kwaShantu kwamina ngumlanjwana manje ngikhulunywa uthiweni leyo nto ngikhipha ngapha ubulanjwana iyo ngena uyoba umlanjwana futhi uyayibona ngani empty ayinadlozi empty uyayibona
Kwesinye isikhathi uthola ukuthi awuhlukanisile izibongo. Indaba yezibongo inzima kakhulu. Uthola ukuthi awuhlukanisile izibongo in terms of ukuthi lapha kwaShandu kuKwaShandu nje uShandu oqondile yini. Noma kwasabona zisabakhahlela zibaphindisela isibongweni sikagogo. Kokuqinisile kunjalo ngempela. Asidule mkhulu omunye umbuzo. Zibulewa into singoShandu nje senkingeni izinto ayiziphambili. Kwakhona kwaShandu emuva. Hey ingqopha kwabona oma abazali. Nabo ngathi bakhomba ngiyasibongela Khehla. Manje senze njani? Before zoweza ingane uhlukanise kulesibongo oyomfaka kuso ukuthi ngabe sime siqondile yini. Mase singaqondile ayizinze la ekhaya ekhabo mama noma seyikhishelwe imfanele kuchazwe emsamo. Ebese khabo babwayo kulungiswa umsamo oqala. Awukwazi ukweza ingane ungazi ukuthi uyiwezela kwaba. Kahle nempilo yengane ngeke izilunge iba sengcupheni ngo 100% uma kwasona leso sibongo ogogo banamacala nje kunesixhifunqu sakhona. Yebo kumele iqale ilungise emuva. Yebo mkhulu umathatha senkingeni la kakhulu. Ay qhubeka mkhulu izana omunye umbuzo mkhulu. Asiqhubeke yazi ngawuthi ngingene kulombuzo uthi ungicathi uzolinka nalo ngiqeda kubuza ngoba ngiyawubona uyafana mangizobuza ukuthi ingqinamba nengozi no bathi lento le yinto umgozi yini ubungozi ya ingqinamba nomgozi nokucuphelela nali igama elifunayo nengcuphe nokucuphelela kwempilo yengane isibongo sayo ngaze ngathi mhlambe isemshadweni otheziwe. Ingane etheziwe. Ibhlungu ke nayo leyo mkhulu ingane etheziwe inokuhlupheka kwesinye isikhathi ngoba uthola umama engazi ukuthi lengane ayibize ngasiphi isibongo. Okay. Uyayibona nganceda omunye ubhuti. Athi usehambe uzudelile. Yazi wathi mangiqeda ukumhlolela wathi kumina hawu Mancobo umncane kangaka wazi wangihlukanisela into enzima kangaka wayenza yalula. Ngathi hayibo ngimnca wathi angisho wena ngokwedluzi sengisho wena ngesiqhu sakho sasemhlabeni ngoba ngihambile abanezintshebe ezimhlophe nabanjani abakaze bayibamba kanje ngale ndlela ongilayila ngayo. Ubhuti lona ngitshela nje umlando. Umlando uzophendula lento lombuzo wakho. Sekahle uphendula umbuzo. Umlando. Ubhuti umama kwayeganile. Yeah. Ne? Umeganile ubhuti ugane kwabani kwaQwabi. Asithi ugane kwaQwabi. Ane? Umegane kwaQwabe kungabe kusaba mnandi la kwaQwabi. Aphuma umakoti ayofuna umsebenzi emadrobheni. Okay. Umefika emadrobheni efuna umsebenzi akakayitholi lengane etheziwa ngithi utholi isoka. Okay. Seyaqoma ke manje umakoti. Ushadile uneyingane lapha emzini. Useya kuphi uyofuna umsebenzi emadrobheni. Sethola isoka. Methola isoka hlalisiso. Lo muntu umakoti uganile kuhlalisiso. Leli soka lithele ubani ela kwaNkosi asitho wakwaNkosi. Yeah. Okay. Hayi ithi senze ngesibongo esaziyo ukuthi baba namasiko. Ya sithi wakwaZondi laba abagcabayo ebuseni. Ngoba ingane igcina seyenze layo masiko. Uyayibona? Yeah. Abambisisa umakoti. Akalazi leso ukuthi liqhamukapi. Lathi mina ekhaya kungakuphi. Mhlawumbe enquthu mhlawumbe. Nihlangana emadrobheni angithi. Yeah. Okay, abuye ekhaya. Mebuye ekhaya usebuya nalesiso esingaziyo. Okay. Bamxoshe emzini. Besibone futhi angasifihli ukuthi siqhamuka. Bamxoshe emzini. Mabemxoshe emzini aphindele ekhaya kubo. Baba wakhathi ayiphuma inqiwa lapha ngezansi ngoba phela wena uganile. Awukwazi ukubuya emzini wami. Amkhipha inqiwa. Ingane izalwe. Mayizalwe ingane ibiza siphi isibongo? Mkhulu ngibuza wena ke ingane etheziwe kufanele ibize isiphi isibongo? Kufanele kubize sika lo wayishada, lo shadile. Danki wasemshadweni. Danki mkhulu. Yebo. Kodwa lo sister yena wenzani? Wabize sakhabo mama. Ekhaya kubo wamnike sekhaya kubo. Wathi nje akathathe sesikhaya. Usibiza umnika kanjani sesekhaya mama ngoba naye akasabhilonge ekhaya mama wakhishwa ngenyongo. Wakhishwa ngenyongo. Wahanjiswa. Yebo. Manje inkinga isekutheni nini?
umntwana umelokho ekhula izinto zingahlangani uye inyangeni uyezangomeni bamtshela ukuthini inkingi isesibongweni wena kufanele ubuyele esibongweni sakababa wakho understand amkhulu yebo Nhlala yenza ukuthi ingane mangabe kunenkinga yezibongo bazokutshela ukuthi kufanele ungene esibongweni sikababa wakho kufanele ulobolele ubaba wakho okuyinkinga kumina umlobolela kanjani baba wakho engahlawulile kimi umhlawulela kanjani ubaba wakho mina mawuzongitshela ukuthi ingane kufanele iyohlawulela ubaba wayo ufanana nomakoti nomuntu othi umakoti makakhipha inkomo esibayeni sakubani kumkhwenyana alobole ngaso zibuye esibayeni uyangunderstand ayenzeki mkhulu ayenzeki so lo bhuti bamenza kanjalo ngihlala yenza hamba uyolobolela baba wakho uphume esibongweni sakhe abomama ungene kulesibongo sakhe abobaba wakho thola umuntu ozokwenzela leyo nto wesibongo ayithi vele imvamisi akwenze lokho baze bamenza usiko kubhedo kokugcina mkhulu yebo kubhedo ukudlula kuqala isemuva asuke futhi ke ekhambeni kwesikhathi sefuna ukuthatha umakoti ulungisa indaba zesibongo nje ngoba ufuna ukuthatha umakoti yayibona ashade hayi kubhede emshadweni mkhulu baze bahlukane nomakoti bacisha ukubulalana afike kimi ngithi mina kwakungeke vele ube mnandi loyo mshado ngoba kwa umshado kamama wakho usecaleni umama wakho waphinga waphuma emzini wakhe wayokutheza phandle wabuya nawe wena usushintsha isibongo athi kanti gogo kwakufanele kwenzakaleni nasi isisombuluko mkhulu fanele mayizalwa lengane ibiza isibongo sasemshadweni kama wayo until abakhabo babwayo beze bazoyiclaim bakhiphe imfanelo la emzini kama wayo before bezokhipha imfanelo fanele bekhiphe inkomo yokuhlawula angithi mkhulu bahlambulule lelikhaya bese beyahlawula behlawulela ingane lengane mayiphuma lapho iphinselwe ekhaya ekhabo mama bese mayisuka ekhabo mama khathi izoyewelela iye kubo uyayibona so mina mangimtshela ngathi mina before uzoshada kwakufanele ngabe wahambisa wena uhambisa inkomo yokuhlawulela uma wakho emzini wakhe uyayibona ukuze abasemzini wakho bakwazi ukubusisa uthi hayi gogo sakwenza lokho kodwa umalumekazi ngoba umalume wayeseshonini umalumekazi wayikhipha inkomo nentambama ngelanga lomshado wami ngathi wena wawucabanga ukuthi uzobusiseka leyo mshado yini abasemzini kamama kho bengawubusisanga kwakufanele inkomo ihambe kuqala wenzelani wenzele ukuthi leli thonga lasemzini kamama wakho eliphethe ubunhlanhla bakho likwazi ukukhulula kuvula izinto uyayibona likwazi ukukhulula uthi mawuthatha umakoti sokhululekile lapha emzini kamama wakho iyona ke into eyakwenzela inkinga leyo ngoba manje bona basala bedikubele awubamemile emshadweni wakho uyayibona kanti ibona abanikazi bempilo yakho ngaleso sikhathi ikhathi zinje indaba izimpica abadala indaba zomsamo omkhulu ngathi uyibuke kancane uthi into encane kanti esazokujayivisa andifuna wena kakhulu kazigogo uncoba ngoba wena uthi uyayiphahlela uyifuna kancane mkhulu kancane mawuzojaha hayi uzoshayisana namabonda mkhulu uzoshayisana namabonda kufike sigene lapha endumbeni kuthiwe ikhumule icathula uhlala ecansini avela athi kumele ushintshe isibongo kanti indaba enkulu kwaleso sibongo kunokukhohlakala okwenzeka yebo mkhulu okungashwelezelanga futhi yebo mkhulu and isikaningi indaba zomsama zilungiswa imithi mkhulu zilungiswa umuthi uzamuva inkulumo ozoyithula edlozini iyona into esebenza kakhulu kodwa ke lokhu uyakuphiwa kusinoma ubani okwazi ukuthetha idlozi lemizi yabantu ehlanganise umuntu ohamba namakhosi manje lana mkhulu ke gogo uNcobo yini imbangela ngoma nje sibona nje izingane eziningi zithwasa nje left and right imbangela yini kahle kwenzakalani mina ngokubona kwami mkhulu abantwana abaningi bambethwa amacala emsamo mabezohlola behlola into zabo thina bogobela mina ngisiyena futhi ugobela mina mentor I don't do the gobelas because anginazi izangoma eziguqa kwami mina nginceda abamanzi abathwasa imoya not lezo gidangidi
anginaso nesigubhu mkhulu so abantwana abaningi bathi mabezile kumlaphi bese sibona indlela yokukhanda imali kwesinye isikhathi noma ngasukuthi ubona indlela yokukhanda imali abanye ifika ibe inkinga la ikuhlukaniseni ukuthi lento emembethe lo mntwana ingabe imimoya yokusebenza yokuthwasa noma imimoya efuna ukulungiselwa ebese khulileka umntwana uyayibona manje sithwasisa kwasani mkhulu uyayibona bese abantwana babuya baba izinto bambatha amabhayi kungafanele kungekho lutho oluqhumayo ukuyaphambili kodwa uthwasile umntwana so inkinga ilale lapho ukuthenini sithwasisa abantwana abahamba nendiki yayibona umoya waphelele einkalweni ofuna ukulungisela ubuyiswe ekhaya thina sesiyamthwasisa iyona mbangela into ebangela lokho okuhlupheka okuningi einganeni ngamabhayi masingake siyeke ukuthi uma ungakwazi ukuhlukanisa mkhulu izinyanga ungakwazi ukuhlukanisa thumela komunye dlulisela komunye ozobona kangcono iba nabantu osebenzisana nabo ukuthi inkinga mangabe wena ungakhona ukuyihlukanisa kahle bese ubathumela umdlulisela phambili umntwana hayi ukuthi ngoba silambile yebo sesibaningi kakhulu yayibona ama clients kodwa ngeke azaphela angithi mkhulu yenza okuphiwe enye inkinga leyo siyenza izinto esingayiphathisiwe ebukhosini kufanele uphathiswe mkhulu mawungayiphathisiwe into ungayiforced kodwa manje siyaforced indaba mkhulu yongenisa abadala ekhaya ngacheka kancane kuthini ukuphawula kwakho hey ngizoqala phi indaba yongenisa abantu abadala ekhaya it's very controversial because yazi mawulokhu ulalela abantu bekhuluma ko YouTube kontontoni nasema TV kukhona nje abakhuluma futhi ema TV esibaziyo engiyangiphikiseke mina amanqoko njengokuthi umuntu ethi awukwazi ukuthi ubiza inyanga izokubizela idlozi lakho kanjani ngoba idlozi lakho mina ngizophendula ngithini ngithi kuya ngokuthi wambulelwe wagcinapi ngoba la ibunyangeni nasebukhosini esiphiwe siphiwa ngokushiyashiyana ungathi ngoba wena uphiwe kwagcina la ebese ugeneralize yonke into ukuthi yonke into izogcina lapho kukhona abanolwazi oludlula lwakho kukhona abanamandla andlula wakho in terms of ukwazi ukusamona amadlozi eminye imizi mina ngiphethwa amakhosi ekhabo mama ekhabo baba ekhabo gogo ekhabo khokho bonke abasebukhosini mfulu awukho umuze engena kuona noma ngabe kuthiwa idlozi lihlanyazela kanjani ngingakwazi ukuhlalisa phansi ngoba ngihamba namakhosi odwa uyangunderstand mkhulu so umuntu akakhulume in terms of lapho kugcina khona amandla nolwazi lwakhe engathi okungala kwenzeki yebo mkhulu ngoba engakaze afike mina ngikhulumisa phezukwane ke lokho ukuthi iguli zami eziningi zifika zingakwazi ukuphupha mkhulu omunye afike kuthiwa idlozi limflathele ayifuni lutho nje kodwa ngiyakhona ukungenelela ngikhuluma ngilimelemeza idlozi libuya phuphi lixoxe naye limtshela ukuthi la icanulwa yini nani yingakho bese ngithi umuntu akakhulume ngolwazi lakho ukuthi ligcina kuphi some of us we can still do that coming to a question yakho ukuthi abantu abadala bengiphendula nje ngoba kukhona abathi awukwazi ukufakelwa umuntu umlaphi wendabuko idlozi ekhaya uzisa kanjani idlozi ungasi umlaphi wendabuko ngoba phela mawuzongenisa idlozi kufanele ukhiphe imimoya yonke ekhaya ubuye uhlambulule ubahlambulule obese bangenisa bese ubopha uzokwenza kanjani ushantu ungakaze kwanolwazi lokuthi kwenziwani cha sengiyazibuzela nje in general mkhulu uzokwenza kanjani angithi fanele uthole umuntu ozokucathulisa bakunike iwithu kumele kwenze nje uyayibona mina ngiyacathulisa ngikuhlambululela ekhaya sambu bahlambulule ngitshela ukuthi yenza kanje thani mina ngekwazi ukwenza yonke le nto simply mkhulu thani asibangeniseke bese ngibuya ngibethela ekhaya angithi ukusuka lapho ke sesibheka izinkulumo ukuthi babuya bathini coming futhi kuyo le ndaba yongenisa abantu abadala usually ngiyangithi mina angilaphi ngenhlala yenza angingi ngokuthi yebo kuvamisa ukuthi makunenkinga kanje ilashwa kanje
Mawungenisa abantu abadala usually kuthiwani fanele ube nempahla enjani? Ngazi noma emhlophe. Imbuzi angithi. Oh yeah. Bazokutshela ukuthi kufanele ungenise awukwazi ukungenisa abantu abadala ngembuzi. Abanye basho njalo. Kaningi inhlala yenza. Of which mina ngisebenza ngenhlala yenza. And through my experience mina mangenisa abantu mina manqobo mangenisa abantu abadala ngithenga inyama ebusha. Yes. Ngithengisa inyama ebusha yibravos inyama ebovu isibindi intontoni. Ukhanda ukhamba umqombothi okubamukela. Ukubonde lelo phalishi. Ngizokutshela isizathu. Sithenga inkukhu emhlophe siyobahlambulula ngayo. Iyona into esochitha igazi kuyo. Ileyo nkukhu emhlophe. La ekhaya masibangenisa ukwazi ungenisa abantu abadala ungabaphanga isithebe. Angithi mkhulu? Yes, uzobaphake leso sithebe ushise leyo nyama ubaphe badle. Kusasa badle lenkukhu bobahlambulula ngayo. Angithi? Why ngenza kanjalo mkhulu? It's because uzwe umuntu make fika ushanda kimi. Ngithi mina abantu abadala bangenile ekhaya. Uthi wena sengibangeniseka u5 wegogo musana ukudlala ngathi. Yini imbangela mkhulu? Imbangela ukuthi wena mangizothi kuwe thenga imbuzi sizongenisa abantu abadala. Masiyolibiza ledlo zalihlalanga lilindwe wena ushanda ukuthi uzongimemeza ngelanga eliso. Umnikazi wekhaya asimaza ngithi ukuthi ubani noma umkhulu wakho noma ukhokho noma ukhokho khulu. Angithi? Mhlazane siyomemeza lapha ya. Uthola ukuthi akekho. Kodwa engekho nje uzothumela abathunywa laba abazombambela indawo la emsamo. Angithi usuyafika wena mina ngithe uthenga imbuzi uyayihlaba lembuzi uphakela abathunywa ababambe indawo inikazi wekhaya akekho bayadla bayadela bayasina bayadela mhlazane efika lo yamhlamba uyofika after 3 months or after a month ukwenzile lokho uyafika uyangena ekhaya uhlala phansi awusamuphi isithebe awazi angithi ukuthi sekhona uzothini uyahlala abona ukuthi hayibo kanti bengibizela udodi aphuma ahambi kunendlala yodwa la indlala yodwa mkhulu awumamkelile angithi yikho ke beselenzani uzwe bathi lela ngibona abadala bengena bephuma yingoba awubatrithanga ngendlela efanele we understand manje la enyameni lezi ehlukene divorce playback steak lezi uyayibasa ngoba ithonga lithanda isishiso yabaza le iyalekelela ukuthi mayifika emva kwesikhathi angithi ubapha isithebe bahle manzophahla mina indlela engenza ngayo sengifundisa nabanye masiphahla siyasho ukuthi njoba sesingenisile sicela kumnikazi wesikhaya asibonise impahla yakhe esomamukela ngayo sayisithi yokumamukela noma yokumhlalisa phansi uyayibona kuba uyena ukutshengisayo ngoba eminye imizi imkhulu isebenza ngembuzi ebovu amakhosi engenabala wena ungithengisa imbuzi emhlophe licanuka idlozi uyayibona ukuthi imisebenzi yesedlozi yasemsamo imoshwa into encane omunye akuthengisa imbuzi emhlophe kanti la ekhaya idlozi lakho umnikazi wekhaya ufune nekhanda elibovu enophawu omhlophe to avoid izinto ezikanjalo akube uyena othi masefikile akutshengisa noma ngabe ungene ngalo lelo la ngenifika ngalo uyayibona nabamphelezelayo sengenini uzokubonisa impahla yakhe omamukela ngayo umkhulu ukuthi mina ngamukele ngempahla kanje khona umuzi engathi mangenisa abadala sase sibacela ukuthi nizosibonisa ukuthi sinamukela ngempahla enjani uyazi ukuthi umkhulu baveza imbuzi nemvu yebo bathi thina samukelwa ngembuzi nemvu kodwa ngenhlala yenza bengizokuhlabisa imbuzi ngoba uhlala ubona benza thank you mkhulu akasingenelana emshadweni ongenanzalo umkhulu gogo ibhlungu leyo nto ngoba imvamisa abantu besilisa baye bablame abantu besifazane kanti kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi wena oza nenkinga umakoti uthola ukuthi uclean uyayibona nihambe niye kubodokotela nithola ukuthi hayi yonke into ithi right kodwa akakhulelwe inhlamba ziqhamukapi ziye kuphi ziqhamuka kumkhwenyana bese ziya kumakoti uyayibona mayefika la emsamo uthola ukuthi inkinga iqhamuka nomkhwenyana mhlawumbe isena umkhwenyana unamacala ngizoyenza for example umkhwenyana kwaZulu amaZulu asekhaya abafana bakhona noma abesilisa abesilisa bayayibathanda isibongo sakubo
Uyangunderstand? Noma kungafanele mkhulu. Beze bekhiphe inhlamba. Kunale nhlamba ngazi noma I'm allowed to say it. Ethi umuntu uma uthi wena wasimbatha kanjani isibongo sikababa wakhe engenzile okufanele. Athi kwakufanele ngiphathe esikaba. Esikamkhulu ozala uma phela umkhulu akalalanga nomama. Uyayibona? Mina nginesibongo sami. Kodwa lesibongo asihlawulile. Sinecala. Ingozi. Wena usithathile wasembatha. Uyayibona? Bese ufuna izingane. Abanye abantu babanjwa amacala kanjalo emsamo. Bese kubambeka inzalo. Kuningi okuqhamuka emsamo omkhulu okubangela ukuthi kube nalezo icala. Kunenye case engake ngayisebenza nayo yayijulile nje. Intombazane iyafika iqome wena. Wena usuyalobola. Ne? Uma wakho walotsholwa ubabakho. Angithi uzalwa nje umama wakho nobaba wakho bahlala ndawonye, ubaba ukhiphile zonke inkomo ziphelele. Kushoda umcaco. Akamcacisile. Mara nina ingane nibiza isibongo sikababa. Uyayibona? Ethe eqedile ubaba wakho mayelokhu nikhula abese thola isinqanakazana. Asilobola sicacise. Engakacacisa uma wakho. Nina nibethele isibongo sikalobaba. Usuyasuka uthatha umakoti uyolobola. Ulobola ngalesibongo sikababa wakho. Akhulele umakoti. Makufanele kuphuma ingane iphuma ithule kuze kube kabili. Isimungule ingane. Yebo. Le ngane mayithula uyabuya zithatha uyozitshala ekhaya kwababa wakho. Awukamqeda umakoti akakacaca. Mayithula ingane uyayithatha uyitshala kini. Uyazibona inkinga ezomsamo ukuthi zifuna wagoqa ungene la sesizogoqa nje mntaka Mapholoba. Awungene la endaba yokulungisa izibongo. Indaba yokulungisa isibongo. In terms of what mkhulu ngoba ku diverse kuningi. Ngiyacabanga ukuthi ibongo kuningi. Ngiyacabanga ukuthi le mhlawumbe ithinta mhlawumbe kakhulukazi umuntu obiza isibongo njengoba sisho ukuthi ubiza isibongo sasekhaya kobaba kodwa ebelonga ekhaya koma. Mhlawumbe nje into enjengalezo ngoba kuyenza ukuthi uhlale ngathini ngihlale isibongo sikababa kanti mina usabiza ngokwedlozi. Ngokwedlozi. Kuningi njoba ngisho mkhulu ukuthi kuningi okusilimazayo in terms of izibongo. Kuyahlukahlukana. Okunye ngizoyenza umzekelo. Uthola uShantu. Ngizolo ngenza umzekelo ngawe Shantu uzongixolela. uShantu uthi mina makeza ezohlola. Ngithi gogo wena Shantu ubulawa indaba yesibongo. Athi uShantu kanjani gogo ngoba mina umama nobaba ngithi ayiziyakuphika mfowethu. Uyayibona? Hayi gogo mina umama nobaba basitshela ukuthi bona bashada bacaca bayenza konke okufanele. Uyayibona? Sekufanele ngenze njani? Ngigubhe ngemuva ngithi ngigubhe ngemuva ukuthi manje indaba zichithe esibongweni sakini mangabe abazali benze konke okufanele. Kwesinye isikhathi uyathola ukuthi esikhathini esiningi lapho esiphuma khona sinabantu abasizalayo angithi uthola ukuthi ubaba wakho wayenodadewabo angithi udadewabo washada oku-anti wakho washada udadewabo mefika emzini akazali ubaba wakho unezingane la ekhaya ebese ethi umkhulu hayi ngcono uthatha ingane eyodwa ewuxolana ihambi yo thunywa uanti ngale isiyafika lengane ewuxolana iyathunywa ngale isishintsha isibongo isibiza isibongo sasemzini kaanti iyakhula lengane ibiza lesasibongo uyayibona mase ikhulile nayo sishada ngalesibongo ishada uma wakho uyayibona maso wena ubiza lesibongo uza kithi sithi thina hayi ziyakuchitha fanele zichitha kusona sibongo sakini lesi noma uma wakho nobaba wakho beshadile baqeda kodwa ubaba wakho akusisona sibongo sakhe lesi yikho ngithi kuningi lana ezibongweni imkhulu ama dynamics maningi kakhulu enye futhi example ile bengisho ukuthi kwesinye isikhathi uyabona njengoba ngenza umzekelo ngalowo bengimshadisa asithi ke umama khe nje ubabe eshadile baqeda izibongo kodwa zizoba khahlela somehow ngoba basabhilonga ekhabo mama isikakhulu kusamele bephume eqale ngayo uyayibona ngenxa yokuthini kukhona okungazange kwayenzeka kahle la emshadweni kuningi mkhulu siyeza ngashona ilanga bathi ungabhala incwadi engadlula iBhayibheli
Yebo washo njalo ugogo. Washo njalo. Ngenxa yesikhathi umkhulu gogo Ngcobo yebo cha siyathemba ukuthi sizokubuyisa ngoba kuningi esikushiye kulenga and ijulile le ndaba. Yebo mkhulu. Ngizocela nje ukuthi mhlambe ushiye imininingwane yakho, inamba zakho, indlela yokuxhumana ku WhatsApp, TikTok, Facebook uma ukuthi mhlambe uyatholakala nakhona. Hayi mina ngisomuntu welontuza bathi social media. Kodwa ke i-cell number yami 067 yes 758 8076. Ngizoyiphinda 067 758 8076. Ngicela uyiphinde futhi 067 758 8076. Ino WhatsApp uyakhona ukufona, uyakhona uWhatsApp. And then ku YouTube ugogo Ngcobo 03. Gogo. Okay. TikTok handle ngiyikhohliwe. Ngiyikhohliwe. Angaload lutho futhi. Kodwa ke kugogo Ngcobo ku YouTube kukhona ama video 3 esengwaloadile. Introduction and then bese kuba khona ekhuluma ngeingane ezihlushekiswa isibongo. Ebese nale yokukhuluma ngabomakoti abaganayo bese bengakhona ukuvusa imizi. Okay. Sakho sami siyathokoza gogo, siyabonga kakhulu gogo Ngcobo ukuthi nawe ube umunye ofike la e-studio wasivakashela. Nami ngiyazibongela abantu mabaphile emkhulu ngazathi bangawuthola ulwazi nokusizeka ekuthenini mangabe bexakekile babone nelight yokuthi kanti njengoba ngilongihlupheka ngihlushwa yilento kanje uyayibona ngoba vele abantu badunguze bumnyameni khehle badunguze bumnyameni sinokufanisa inkingi ukuthi ngoba ubane nenkinga enje kusho ukuthi nami kahle kahle le yankinga kanti cha yikho ngiyayi ngithi mina ningafika nibabili nihlushwa yibongo kodwa i-treatment ayizukufana kulungile gogo Ngcobo. Hayi bathi uphondo lobunyanga ligcwali mabeshe yebo mkhulu babukeli be-Echo Point TV bese nogogo Ngcobo lana ningakhohlwa ke babukeli siyathanda nonke emakhaya ningakhohlwa nje lapha ukuthi nibhale imibuzo lapha kuma comment kwi-comment section nibhale nani ukuthi mina ngifisa ukwazi ukuthi makanjena kusuke kukanjani thina sobe sesitomula lapho sikwazi ukuthi sinibuzele noma sithathe u4 noma u5 imibuzo sikwazi ukuthi simbuzele ngoba sifuna ukusebenza according to nina ngoba la i-channel le Echo Point TV elethe ukuphilisa abantu, elethe ukusiza, elethe ukuxwayisa, elethe ukuvula abantu imiqondo namehlo ngolwazi lwempilo noma ngempilo zenu ngoba abantu badidekile abazi noma liyaphuma noma liyashona. Kodwa siyabaletha thina la ugogo Ngcobo bekwazi ukuthi besihlahlela indlela, besihlubele ubanana ekhasini, sikwazi ukubona ukuthi kahle kahle manje kanje mina nje ngushantu sekukuningi engikufundile namhlanje ngihleli la e-studio. Sesiyaphuma ke ningakhohlwa njalo asikise nokusubscribe nokulike ucomment sengichazile ukuthi sizokhomenta ngayiphi indlela avulekile ama comment nokusubscribe nayo yonke into nani ningasibhalela futhi uma ufuna ukuza la e-studio ushuthi uzengani sesiyaphuma ke si-Echo Point TV lophumayo kuxwana mfowambathu ushanda uNdaba Yethu Sontshikazi Umthiya ushoda uMatinda siqomsothe dlumadle bakho gojoza igcololo umthetho yakho dakhela ucato siyanthanda sonibona nge-episode elandelayo.